Khona buzile ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuphupha igolide noma ukuthi uphupha nje ngegolide uyalibona noma-ke kwenzakalani ngalo. Uma kuwukuthi-ke uphupha ngegolide kumele imizwa yokubaluleka kwento esempilweni yakho noma ngithi eyigugu empilweni yakho. Imizwa-ke yokuceba noma-ke ukujabulela ukuba nento enokubaluleka ibe kuwe nje wedwa for amathuba anokubaluleka atholakala-ke sonke isikhathi. Ukuzizwa ulondekile ezingeni lakho lamandla nokho inkululeko yokwenza umathanda. Igolide lingamela inhlahla enhle, ingcebo, ukwelapheka, ukukhanyisa injabulo nempumelelo. Noma-ke igolide ephusheni lingamela imizwa yokuqinisekisa ngamandla athile. Okubi ukuthi-ke ukuphupha ngegolide kungamela imizwa yenkohlakalo, ukwenza ngokweqile noma umuntu onakele ngezinto eziningi. Kungakhombisa nemizwa yakho engeyinhle njengokukhungatheka noma-ke umoya ngenjabulo yomunye umuntu. Izitha ezinamandla alondekile. Ukuphupha-ke kube ukuthi-ke uyalithola leli golide ephusheni. Kumele imizwa yokuthola into ebaluleke kakhulu kuwena noma ngithi empilweni yakho. Ukuphupha-ke ngokugqiba noma-ke ukucashisa igolide kumele imizwa yokufuna ukucashisa into ebalulekile ngawe. Ukungafuni abanye abantu balithole noma baphathe into wena ozwa sengathi ibalulekile kuwena. Ungafuni ukwabelana nabanye ngento ebalulekile. Mlaleli, usungabuza-ke la kwi-comment section uma kuwukuthi khona la ongazwanga khona kahle, bese-ke ushaya u-subscribe.